singakanani ngobekeze ngomisitha zami singakanani ngobekeze Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo enimaziyo ke nani ukuthi njalo uhlale efika kunina enikhulumela indaba enizidingayo nezimnandi kunina ngoba zisuke zizoba usizo. Kodwa ke namhlanje ngithe ukuphuma kancane kulesi sihloko engihleze ngikhuluma ngaso noma kona sisahambisana. Namhlanje engizokhuluma ngako ngikhuluma ngomshado. Into engikhuluma ngayo ukuthi kunemshado bakwethu naye eyayidinga ukubanjwa. Ubona ukuthi imshado iyantenga kodwa iyadinga ukuthi ibanjwe ukuthi iyaqiniswa ngoba ibonakala ukuthi ibuthakathaka kunezinto ebayivumelayo abanikazi bawo zingene phakathi kuwona. Ngakho ke uma ngabe kunjalo kumele kusho ukuthi nina nobabili nehlise imoya nixoxisane kahle ukuthi cha ngoba kunalesi simo esinaso ekuyinina enisaziyo ukuthi siphi isimo ekuyisona enibona ukuthi sinihlasela. Uthola ukuthi ngesinye isikhathi nihlaselwa zichitho, niphupha imineke, niphupha yonke into engalungile, niphupha ukaka ugcwele endlini noma uphuphe nawe ungcolile kuyisimangaliso. Lokho okusho ukuthi unesichitho leso, okusho ukuthi kunabakugadlayo ngesichitho. Angeke ngisho ukuthi leso sichitho sisuke siqhamuka kanjani noma siqhamukaphi. Ukwenzeka kanjalo lokho kungenzeka kube izimfamona nje, kungenzeka kube futhi mhlambe imbangi yakho ngoba yenzela ukuthi wena ngalesi sikhathi lesi utholakala ukuthi wena unukukaka ukuze waliwe, noma uwena umama noma ngabe uwena owesifazane owesilisa. Ngalesi sikhathi laba abantu besifazane ngowesilisa bazothi ukhuluma nabo bakuzwe ukuthi hayi wazwalesina, kube umuntu wesifazane nakuyena kanjalo abantu bebekhuluma nabo bathola ukuthi unesidina. Lezo zinto ezinjengalezo zifuna ukuthi uzilungise. Futhi ke ezinye izinto emshadweni zifuna ukuthi usheshe uzisukumele, ungazi ukuthi uyozubona ngoba senize naqhelelana, ngoba ngalesikhathi seniqhelelene anikwazi ukubuye nisondelane nilungise inkinga yenu. Inkinga yenu kufuna ngalesikhathi sencane nihlale phansi, umama athi baba akukhona la ngingaboni khona kahle, ubaba athi mama kukhona la ngingaboni kahle, angisaboni kahle kulomshado wethu ukuthi kusahamba kahle, izinto maseyihamba kanje engathi kukhona sekungenelela phezu kwempilo yethu. Isiphi isinyathelo kumele sisithathe noma siqhubeke ngaso? Nibe senibonisanako ukuthi qhubekani kanjani. Ngokwami mina ukubuka njengogogo Mseleku uma senizibuka izimo ezinamagiqigiqi empilweni yothando lwenu, kufanele nixoxisane nibone ukuthi kumele nenze njani. Ungaya noma yimuphi umuntu ongakusiza ukuthi cha ufika umxoxele ungazi ukuthi uyahlola, uyamxoxela nje ukuthi yazi nginenkinga nobaba wasekhaya sithi masixoxa ngesiphambane kanje noma ubaba wasekhaya uyangishaya unaleyo nkinga nje mangikhuluma naye uvana dini, kanti into yenziwe ngokuthi wena awusheshi ukusukumela izinto. Ingakho izinto zenzeka zize zibe nkulu, zigcina mhlambe kwesisikhathi thola ukuthi seniyahlukana ngobani anizithathi serious izinto mayisaqala ukwenzeka. Ufuna ukubona ngoba sekwenzeka kakhulu into lena. Engishola ukuthi yabona ma utishadile nobabili yonke into enisuke nixoxa ngayo kumele nibonisane. Cha baba bengicabanga ukuthi ngenze kanje makonto ufuna ukuyenza, nobaba makonto afuna ukuyenza kanjalo nje. Cha mama nishintshane nje nibonisane kahle. Futhi omunye uma wesifazane mhlawumbe uthola ukuthi uyaphakama, umuntu uyabeka uphakama ubheka phezulu, noma ubaba uyabeka kuyento oyibekayo kodwa uthola ukuthi uyaphakama phezulu. Musa unawuphakama yehla ngoba awuzoba khona umuzi wempi, awukho umuzi wempi emshadweni. Uma umunye phakama engcono khetha uma isilima noma ngabe into obuyibuzwa kuwena awuyazi, engcono ehla ke ube isilima uthi bale ngathi engcono uyazi ke engcono ngoba wenzele ukuthini awuthula umsindo. Uzothi mama mayisehlile ubaba bese uqala phansi ukhuluma naye kahle ukuthi hawu baba uyazi kodwa ngalesa sikhathi ekseni mangabe kusekuseni ngaleso sikhathi sizobe saziwo wena. Uyazi lento esixoxile eyathanda ukusithi
angithandanga kahle ngoba ngibonile ukuthi engathi mangiqhubeka nokuthi ngiphendule ikhona la iyakhona la ngalungile khona ngoba vele kwehla kwethu ngoba vele sisuke sigwema izinto ezinjalo ngiyacela ukuthi abo mama mabezama ukuthi ubaba noma ngabe uphakeme unolanga ngoba uthola ukuthi abanye omama baze bashawa amadoda kanti bashawa nje ngenxa ukuthi umama akafuni ukuzehlisa azithobe kubaba abe phansi akhombisa ukuba ingane ngoba njengoba ula ekhaya wena uyingane yala ekhaya ulethe lo baba la ekhaya kodwa lo baba usafuna ukutshela lutho umethi uyakutshela ubaba wena udloba indlobane okusho ukuthi wena waziletha la ekhaya noma wena sekuyikakho la ekhaya ila usungasatshelwa khona wena usufuna ukuthi mayikhuluma ubaba ugcine wena uyenzelani leyo nto ungumama ngiyacela bomama nabo bazehlise kobaba bazihloniphe bazazi ukuthi lamakhaya basuke benawo basuke bebenawo ngenxa ukuthi usuke ethandwe ubaba waze wamthatha wamenza unkosikazi la ekhaya wazokwazi ukuhlala ubaba usuke ngeke athande wena kuphela mayithanda usuke ubaba engayibona intombi enhle ngaphezulu kwakho neyenza ngaphezulu kwakho ngokwenza izenzo ezinhle kodwa ngoba uthande wena ingakho ethathe wena wazobeka phakathi kwaleli khaya wabona ukuthi wena uzokwazi ukumela uba umama noma ube unkosikazi waphakathi kwaleli khaya wena ngokuthi usuthola ukuba unkosikazi kuleli khaya usuthwala imendlela usuneyimendlela zokuthi ngoba ungumama la ekhaya uzokhuluma noma intoni oyithandayo ubaba naye usanelungelo lokuthi angenza into ayithandayo naye futhi kuwena nawe usathi uphakeme ehla ube umama ekhaya uhloniphe uzazi ukuthi wafika kanjani la ekhaya ulotsholiwe unkosikazi manje mawusuqholoshela yena lo muntu okuyena okwenza unkosikazi bheka phela ukuthi angakuqeda nako lokho ngoba angambona omunye unkosikazi omuhle nangaphezulu kwakho nowenza kahle kunawe kunabo sisi lanyanga uthothi bayibele kahle bazigwili mhlambe wena ukuthanda nje vele uyabo awusona ngisho isigwili kodwa ngokuthi uyakuthanda ukufisela nje ukuthi uhlale ube imbali egcekeni lakuwo akwenze kanjalo kodwa emva kwaloko wena hawu ufana nokuthi nje uyadlala nje umyeni wakho abese kwenzele zonke izinto ezinhle kufana nokuthi uyadlala nje kufana nokuthi uyasuza ngoba into ayikhulumayo ayizwakali kuwena kodwa nawe futhi kwesisikhathi uthola ukuthi awazi ukuthi ngempela yini eyenza ungahloniphi yini awazi ngobani awusebenzisi ukucabanga la emqondweni wakho ukuthi nami phela ngilethiwe la ekhaya lo muntu ungilobolile kumele ngenze kahle wena njengomama izinto ekufanele ngabe uyazenza nje ngabe kuseni uvuke ekseni uma ubeka amanzi unika ubaba ahamba ayogeza ngesikhathi egeza ubaba wena ukudlula ekameleni sezothi noma baba ecambalele lapha embhedeni usundlulile awuzosho futhi uthi hayi baba uyawuhlikiza umbhede sengudlale uyawuhlikiza usho kubani yena namhlanje nje isona sihloko bengicha ekangimnike sona ngoba kumele ukuthi sinike zonke izinto ezizokwazi ukunisiza emzini yenu kodwa kumele futhi siniyale phela ukuthi chabo ziphatheni kahle yibani omama nabo baba babe ngobaba uyayibona leyo sengisho ukuthi ke namhlanje naki ikona bengimiphathele kona ebekithi cha anginitshele bona engifisa ke futhi ukuthi ke bese nginazisa kona ukuthi cha ngoApril mhla ka9 nomhla ka10 ngizobe ngise Cape Town emfuleni section 4 noma ngabe angishongo kahle kodwa ke akunankinga ngoba vele nizokwazi nina eningakholwa ukuthi bengithini ngoba phela indawo nami engayijwayele iloko nje ngifisa ukuthi nginazise kona abafisayo ukuthi baxhumane nami bangangithinta ocingweni inamba yami yocinga ihlezi ikhona futhi ngiyamemezela lapha ngimemezela khona ku YouTube ku TikTok ku Facebook inamba yami iyasala uma ungangibonanga ke lapho noma ngabuzwa ngomngani wakho ufuna ukwazi kahle ngale ndaba engishoyo ngicela ufonele uGogo Mseleku uzokutshela uGogo Mseleku ukuthi uma ufuna ukwenzani kumele wenze njani uma ufuna ukwenzani kumele wenze njani yilapho kuphela namhlanje bengithi ngifuna ukuthi nginazise kona and kuyabhukwa ngizolinganisa kanje ukuyabhukwa ukubhuka kwakho akusho ukuthi imali leyo usuyilahlile futhi engifuna ukwazi uma ungafikanga wena ngeke wena uthi leyo mali
uzongibasela yona uloku ngifonela ungifuna u300 rand wakho mina ngizobe ngasekho lapho ku300 rand wakho lo 300 rand wakho wena uyabhuka ngawubhukela ukuthi uzoza kumina uzofuna into ozoyifuna ufike ubalele phezulu kwawo uma wena ungasafikanga kusisi isikweletu sami futhi angeke uzuthi angikukhokhele ngaloko cha ngoba uwena ozenzele iphutha lokuthi ungezi kumina ungabeki kumina icala noma isikweletu yilokho ke bengifisa ukuthi nginazise kona sengingapha ke manje ngaseGoli ngomhla ka2 kuyo le nyanga kaApril ngizobe ngisegoli nakhona kanjalo ngicabanga ukuthi abaningi sebeyazi ukuthi ugogo Mseleku ma ezozegoli bayabhuka ngimali ababhuka ngayo umuntu uyafuna eze ukuthi ngifuna ukuthi babhuke kanjani ngoba lokho ngisuke ngikwenzela ukuthi uma kwenzeka ukuthola kusekuthi abantu baningi impahla yakho noma bengiyiphethe mhlambe ngithi ngiphathela abantu abazofika nje iphe ayizuphela izohlala ikhona kube sekuthi kulaba abaodela izinto ezinkulu mhlasimbe njenga nento eyu5000 ngiyalinganisa uzo-order wena uzobhuka ngo500 ngaphandle ke maku ukuthi nje uthi cha ngifuna ukuqhamuka sengiqhamuka kodwa ke nje kuhle ukubhuka ngoba ungathi uzofuna ungishaya ngesurprise ukuthi uyaqhamuka ukuthi ufuna iscoop hla uvane ungasitholi ngoba yini seyiphelile kanti khona abantu bese befaka ama deposit ngabathi befika ngafika sebengilindile ngabanika uthi uyafika la uthi uzama ukubedela ufekisela kakhulu kanti bona bafika bayithatha ngesikhathi ngifike ususele kanjalo awusayitholanga into obuyidinga namhlanje nake benginazisa lokho nilindele nangelinye ilanga kukhona enizokuthola njalo ngiyacela ningene kuma TikTok ningene kuma YouTube ningene ko Facebook la benzongithola khona nithola inamba yami nibuze ugogo Mseleku makhona ukufuna ukuthi unani ukuze akutshele ngiyakwazi futhi impahla yakho noma ngabe ukuthi yangakanani ukuposela ngiyakwazi ukuposela ngicela ke nokuthi ungathi uma umuntu ezenza mina mhlambe ethi imini ugogo Mseleku mhlambe usethathe zonke izinto zami namavoice ami enza yonke into ezamkwenza ubugebengu athi ngifakele esitolo ngifakele kaphepho noma ngifakele kagame angifakele ebox angifakele kephi hayi mina kufakwe izitolo ngifuna nazi kahle manje ukhuluma nami mina kufakwe izitolo yami imali awuyifake izitolo uyifaka iaccount yami ngoba ngifuna ubone ukuthi mina ngempela njengoba ngikhuluma ngoba uyazi ukuthi noma ngathiwa mhlasimbe sewunento yakho othothi awuyitholanga uyazi ukuthi ngangikunike mina ngqo engisholo ukuthi ke namhlanje bekuyiloko ebengikhuluma ebengifuna nikwazi ngiyacela ke bakwethu ukuthi ningisupport kakhulu ugogo Mseleku lo okhulumayo enimaziyo ukuthi alenzela nezindaba ezimnandi thokoza makhosi amakhulu.